Hey sanibona. Hey yabona bafowethu, ngiyafisa ukuqala iqembu lami engizobe ngihamba nalo nje kulonyaka elishuthayo ukuze nizoyibona lento esengiyixoxa ukuthi akuwona umlingo. Yazi inyanga ifika konizethemba. Omunye ubona uchaza indoda le iyayazi into ekhuluma ngayo yabo, ekuvezela abanye ama-proof thizeni usuke ungazi nawe wathathephi, kanti umuntu uyidlalela ngawe athi yenaye awuthi ngiyokubonisa imhlola wena le mali ngizofike ngiyithathe mina, uvume nawe uthi hayi kulungile, hayi asambe futhi ayikho inkinga. Manje-ke ngokuxoxelisa ngeke ngathatha enye insizwa yakangubelanga sahamba yakangubelanga sahamba naye, iyazethemba le ndoda yamadoda. Sihamba nje la emotweni iyakhuluma ithi yabona mfoka mthethwa namhlanje uzokubona ongakazi ukubone. Ngiyazi ukuthi usubanikile abantu ithuba abanye behluleka, kodwa namhlanje ngeke uyisole. Ngiloko ngilalela nje mina ngithi ngiyakuzwa ngubelanga ayikho inkinga futhi ake sinikele khona. Hey yazi bafowethu, yazi ungubelanga zimenzele imhlonipho. Uphethe ibhakede laligcwele intelezi. Uphethe ibhakede la egcwele intelezi engayazi ukuthi intelezi yani, kodwa le ntelezi yabila yodwa lapha. Yabo thina umuntu uphethe intelezi, uma engakuchela ngale ntelezi ungavutha yabo. Manje la ngixa khona ungubelanga-ke sithe sifika nje emgedeni, uma ngimkhombisa nje amafoto ngamuzwa ethi hawu, uma ngithi ngiyabuza ukuthi kwenzenjani. Naye inkunzi balanga esipokwe la inkunzi balanga yesipokwe la isimphuca ibhakede neshoba ithi hey wena uzochela lo doti la. Ithi uzochela lo doti la wenzani la, yazi ukuthi ukubela ngubaleke wangishiya. Ngithe ngisala mina ngikhuluma ekade ngikhuluma naleli khehla lesipoko bengasekho ugubela. Nakhuluma-ke ikhehla lesipoko into engeke ngikwazi ukuyisho la ukuthi litheni, kodwa ungubelanga ibhakede lakhe lisalile lapha entabeni neshoba. Kwasemotweni angimficeka, angaze ngimbone, akaze angifonele, angimazi nomfikile ekhaya kubo. Yazi bafethu, hey yazi bafethu, lezi inyanga lalezi zakho ngeke bafethu. It's not make sure, hey ngeke.